Sanibikelela ke kuyi-Pens Media namhlanje zonika nje amazwibela omcimbi namhlanje sibone kakhulu abantu ukuthi uSicebe bayamthanda eKwaZulu Natal yonke bayamthanda eNingizimu Afrika yonke bayamthanda kakhulukazi lapha eThekwini abantu basuka endaweni ezahlukahlukene bayamthanda eMsinga. Sibona abantu inkundla impela igcwale yathi iqhuphe phezulu lapha ePlayhouse la sikhona khona namhlanje. Siyathokoza kakhulu, akukho kokube ngubonile abantu bayiphethe kahle komnandi kakhulu, kodwa ngikunothise kakhulu ngathi umculo kaSicebe uthandwa kakhulu abantu besifazane ngoba lapha hayi ayafethu hayi umuntu mayiphuma eshimile ayiyoba kancane ngoba wena abantu besifazane nje kuphela nezinsizwa zikhona bakwethu kumnandi kakhulu, kodwa nje ngunothisile lokho ukuthi hayi sikhona isifazane bafethu sikhona hayi kancane. Obingelelayo umfana Phetheni senginikeza izindaba nje ezingakakho siyami. Obingelelayo umfana Phetheni wakwaZulu Sibongo benginikeza nje amazwibelo, kodwa kusazoba mnandi kakhulu kusekuningi kusazokwenza ngaphakathi. I'm part of the master of the ceremony omunye wabo abaphathi beyinhlelo nje baningazi-ke eNingizimu Afrika ongangazi umfana Phetheni wakwaZulu Sibongo le ekhaya kwaNongoma, kodwa kumnandi kakhulu nje njengoba sikhona nje kusazoba mnandi kakhulu. Iyasho ingoma ngaphakathi, simbona uGatsheni engena ngaphakathi, sambona into encane engena ngaphakathi, sambona elapha nokunjoko bezomsupport kakhulu. Sibabonile nabo bekhona lapha khona lapha Playhouse eDurban, sabona lapha ke insizwa uGatsheni bese ngimbalile, sabona nomlando ungizomthuna efika nabanye nje bethu bekumnandi kakhulu. Abanye ke laba bacula ama genre bengihlule, khona omunye nje kuthiwa ubani Hulls wangozo Hope noma Hulls naye bekhona. Kumnandi kakhulu nganza kwethu, sijabulile kumnandi kakhulu. Sithi up ngePens Media up sila ePlayhouse sijabulile. Sicebi uyarekhoda kumnandi kakhulu, shawu live kunzo live Sicebi usho mina masingabuza nje mnene wethu lapha ku live usho ukuthi ungabe usewuyena manje usewubambile lo shuni ka live mhlawumbe sesingambiza ngenkosi. Cha mfethu phela ngendlela mfethu enza ngayo hayi ihlelo sobukhosi mfethu phela sesingamnikeza. Hawu ngoba phela kukhona insizwa lapha ke yakwaNgobese ebeyazwa ngoPotso sagcina kuyiyona inkosi ka live. Ngabe inkinga manje uPotso yebo sagcina sisho njalo, wagcina ubona uPotso edlala live manje mfethu uma ngabe uPotso engasadlala live engasaqashwa mhlawumbe emcimbini engasaveli ngolive wakhe nathi sama neyihambayo bakwethu niyosixolela, kodwa ngoba manje sancoma uSicebe. Hawu siyabonga Ntabezitha, siyathokoza kakhulu.